Hallelujah. Jesus. Amen. Endaba yakhe. Hallelujah. Amen. Sanibonani endaba yakhe ngegama lika Jesu. Amen. Phezulu kaJesu, phezulu. Phezulu. Phansi kaSathane ngolile phansi. Phansi. Phezulu kaJesu, phezulu. Phezulu. Phansi kaBathakathi phansi. Phezulu kaJesu, phezulu. Phansi kaBaba phansi. Phezulu kaJesu, phezulu. Phansi kaSipho phansi. Phezulu kaJesu, phezulu. Phansi kaShubheka phansi. Phezulu kaJesu, phezulu. Phansi kaBufa phansi. Phezulu kaJesu, phezulu. Phansi kaXalakiso phansi. Thulelani phezulu kaJesu, phezulu. Phansi ngamandla obumnyama phansi. Phansi ngamadimoni phansi. Phansi ngabukhula phansi. Phansi ngokuhlupheka phansi. Phansi ngokungalali ebusuku phansi. Phansi ngokuqalekisa kwamaphupha amabi phansi. Phezulu kaJesu, phezulu. Sanibonani endaba yakhe. Abashayela uJesu izandla. Uyishayisa Sishaya ubuya emsebenzini. Uyishaya useteksini. Sishaya usapheka. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi kaIsaya 55. Sikabashumayeli sibathathu. Sizoshumayela uJesu. Incwadi kaIsaya 55. Verse 1 no verse number 2. Siyabingelela emakhaya, sibingelela obaba nomama esibahloniphayo. Siyabingelela intombi nezinsizwa. Sibingelela ngisho abantwana abancane, sicela nje usiphe imizuzu engeminingi. Ongakwazi ukusondela usengasondela phuthuma. Ngoba uNkulunkulu unesimangaliso sakho namhlanje. Makhona abagula abashesha ngoba sobathandazela. Makukhona into ofuna umkhuleko wayo shesha ngoba inkosi isemsebenzini namhlanje. Ngicela ubize wonke umuntu ongakwazi ukumbamba ngengalo, umbambe ngengalo, phumana endlini nizozwa uNkulunkulu ngoba sizokhonza inkosi kafishane. uNkulunkulu uzo-attend isimo sakho namhlanje ntambama. Ngicela nje utshela umakhelwane, atshela umakhelwane ukuthi uJesu kufikile and inkosi isemsebenzini. Ncwadi kaIsaya chapter number 55. Isimemo lesi. Sikhipha nje invitation la. Isaiah 55 verses number 1 and 2. Mase siyathandazana ngegama lika Jesu. Soft drink. Wenina nonke enomileyo, wozani emanzini. Nani eningenamali, wozani nithenge. Hey. Nidle. Wozani nithenge ngaphandle kwemali. Yebo, iwayini nobisi kungabizwa lutho. Hey. Nichithelani imali kukho okungesiso isinkwa. Nenzuzo yenu kukho okungenelisiyo na. Ngilaleleni nokungilalela. Nidle okuhle. Umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Sesiqala phansi siyashumayela ke manje number 1. Wenina nonke enomileyo. Isimemo lesi kumele umuntu omile. Sathi somamasa namhlanje nasi isimemo, lesi simemo asiphumi kuhulumeni. Lesi simemo asiphumi kumfundisi oshumayelayo. Lesi simemo asiphumi kwabahlakaniphile. uNkulunkulu le ndaba yakhe ukhipha isimemo kuthiwa wonke umuntu omile. And kulokho akucelwa abaphile. Kuthiwa wonina nonke nomileyo.
namuhla sizomema inkosi yamemeza namhlanje imemeza abantu abomile iningi into edala ingcono empilweni yakho kodwa nasi isimemo namhlanje sizile ukuzoshumayela kodwa sizothumela isimemo inkosi namhlanje imema bonke abomile akunandaba ukuthi ukoma sekudale wabanjani uyamenywa womile uma kukhona womile sisimeme indaba yakhe kumenyezwa zonke izehluleki esomileyo funda sisi weni nanonke enomileyo abantu bonke bayamenywa ubaba owomile uyabizwa umama owomile uyabizwa intombazana yomileyo iyabizwa insizwa yomile iyabizwa nabantwana abancane abomile isimemo lesi funda sisi wozani emanzini nawo amanzi amahala nawo amanzi kuthiwa ungabulawa ukoma wozani emanzini namhlanje isimemo lesi sibiza abantu sibabizela emanzini sondela nokoma ungabalekeli kude ngoba womile kuthi angimemeze akhona amanzi namhlanje sizoshumayela nje sizomemezela akhona amanzi bakukhona womile funda sisi nani eningenamali wozani nithenge kuminywa wonke umuntu la omdala uyamenywa omncane uyamenywa owesifazane uyamenywa owesilisa uyamenywa sekuze kumenywa nabangenayo imali kodwa bafethu nithuleleni kumenywa nabantu abangenamali haleluya lalela invitation yabo bonke abantu le ungabe usayilahla ngoba unayo imali nongenamali uyabizwa nolala kahlili uyabizwa nongenagama uyabizwa nawo amanzi wasani mawomile nkosi isimemo funda sisengidlulisa imicrophone wozani nithenge ngaphandle kwemali lithi iBhayibheli wazothenga kodwa ungayiphathi imali wazotitiliza wazothenga nansi impilo yamahala kodwa nithuleleni nayo impilo yamahala nakho ukuthula kwamahala nakho ukulunga kwamahala sondela wenkwanyana ngoba kuyashunyelwa nakho ukulunga okutholakala mahala sondela noma ungenayo imali ngithuleleni endaba yakhe siyamemezela nakho ukuphila okutholakala mahala kunomuntu ophethe amanzi abanye bayakhokhelwa abanye badinga imali yakho kodwa woza noma ungenayo imali haleluya ngathi uIsaya lana wayezoprofetha kubantu abakhathazekileyo ngathi uIsaya lana wayezoprofetha kubantu asabezame konke ngathi uIsaya wayezoprofetha kubantu impilo zabo ekade zibanjiwe wayezozozani nithele ngaphandle kwenani anidingi ukukhipha imali kungelayo inzuzo uthi ngithelani imali kulokhu okungenayo inzuzo ungalahlekelwa impilo yakho ulahlekelwe izinto okufanele ngabe zikuphathile ulahlekelwe izinto engabe uNkulunkulu ukwenze wamagazo wozani nithele ngaphandle kwenani lethe sisengayo la sizokhulula abantu sizoletha
inkosi ekhululayo wabakhulula ukuze yena ezoletha ezoveza ukukhulula kwakho kunamandla. Jesus. Nanka amandla enkululo kungenzeka kade uboshiwe namhlanje inkosi izokukhulula. Kungenzeka namhlanje kade ukhala kodwa inkosi izomemezela namhlanje. Wozani, Hallelujah. wozani, anithengi ngemali kodwa nizothenga ngegazi likaJesu. Hallelujah. Yena wasekela ukuphila ngendodana yakhe. Athela ithi iBhayibheli engayigodlanga indodana yakhe. Oh, hallelujah. Wasinika yona ukuze singabe safa thina. Yena abesengena esikhundleni sethu. Wozani nizothenga nami siyamemeza nje indaba yakhe. Sithi nangu uJesu. Hallelujah. Tholakala mahala. Nangu uJesu. Nichithelani imali. Ulokhu kuyasikho. Nami siyamemeza nje. Wayinsizwa nangu tholakala mahala. Wabomama nangu tholakala mahala. UJesu ngolaka lomkhosi. Lithi iBhayibheli ngasekugcineni komkhosi uJesu wamemeza wathi uma khona omileyo akese kimi azophuza. Sondelane. Akudingeki imali, akudingeki qualification, akudingeki kuhlakanipha. Utholakala mahala. Thank you, Jesus. Kukhona indaba enkulu namhlanje lithi iBhayibheli Thank you. akusabukeki ngabuhlanga. Lithi iBhayibheli akusabukeki ngobubuzwe kodwa kubizwa bonke abantu. Hallelujah. Sizomemeza uJesu yena yedwa othanda ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Jesus wake wafika lo Jesu, wafika ngasemthonjeni wamanzi, wafika ukhona wesifazane waseSamaria owayehluphekela amanzi. Wathi Jesu ukuba ubuzazi isipho somusa engikuphathele sona akubele kimi akuphuzisa amanzi. Kubizwa bonke abantu abomile, kubizwa bonke abantu abomile. uJesu uthanda bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. uLuka mayebhala uthi indodana yomuntu izile ukuzosindisa nokufuna lokho kulahlekileyo. Kunabantu namhlanje balahlekelene noNkulunkulu iminyaka kodwa nansi inkosi yasezulwini nangu uJesu siyamemeza ubiza bonke abantu. Jesu ubiza bonke abantu. Wenina nonke enomileyo wozani, wozani, kuthumani, gijimani, wozani, wozani. Inkosi yamemeza ebusuku wozani niphuze mahala. Nanka amazwi okuphila, nanka amazwi okuphila. Nangu uJesu wabo bonke, nangu uJesu wabo bonke. Uyamema namhlanje ebusuku. Kungenzeka ukuthi usuyivalele ngaphandle iminyaka, ubona isimo sakho sempilo singakuvumeli ukusondela nokuhlanganyela nabantu, kodwa kukhona inkosi namhlanje ayibheki isiqi sakho, ayibheki isifo sakho, ithi woza nesifo sakho uzophuza, woza nesifo sakho uzophuza. Jesus. Kumahala, kumahala, Hallelujah. akukhishwa mali, insindisi mahala, uJesu mahala, uJesu mahala. Wenina nonke enomileyo wozani, wozani, yanibiza wozani, yanibiza intalo zonke
aphuzayo lawa manzi akome ophuzayo sizokhuluma ngamanzi uJesu Nkosi uthi uJesu sakini akusasa namlahlela ngaphandle uyatholakala kumahala bafowethu lento simamasala imahala bafowethu lamala mntakama imahala ubizelwe emanzini wasophuza sesiyathandaza khona manje nafofothu ufuna ukuchallenge abantu namhlanje abathi ngiyadinga ukuphuza ngicela nje uthathelele ithuba basiyakhuleka manje uNkulunkulu kukhona ezoyenza empilweni yakho ngoba msazana khona uNkulunkulu ezoyenza and the Lord is at work ufuna kusondela angazi uthi nekomisile kodwa nawo umusa otholakala mahala nawo amanzi atholakalayo sivalile amehlo ethu bazalwane namhlanje ebusuku sesizwile uJesu esimemela kuye ezo-address inqano lethu mhlawumbe sohamba isikhathi eside ungayitholi into esuthisa umphefumulo wakho nesuthisa yonke into yomele kodwa uJesu nje ebusuku uyala ukuthi kube khona umuntu ohambe yolala phezu kokhulumo ongaka esahamba nenqane yacela bazalwane sithine sikhona lapha ngaphakathi nongaphandle nosekhaya noswayo nje uzwayo lomlayezo oswayo ukuthi lo mlayezo uthunyelwe kimi namhlanje ukuthi lapho khona uphakamisa isandla sakho ukuthi nje Jesu was attend isidingo sami wase walattend inqano lami ebusuku ngiyacela ukuthi uphakamise isandla sakho ngiyasibona isandla mama ngiyasibona isandla dadewethu usengabajoyina noma ngabe uhamba ngaphandle kodwa uyezwa ukuthi yimi ngomiwe yimi izolikhuluma nami ngiyacela ukuthi uphakamise isandla sakho singabe sakuthi isikhathi laba bakhona lapha ngaphakathi besondele bese ngaphambili ibandla libashayela izandla ngiyacela ukuthi niphakameni nizeni ngaphambili cela nizeni ngaphambili nizeni kuJesu osuthisa inqano lakho ngiyacela ukuthi ungabusahlala phansi nje bebekade bephakamisa izandla bese nje ngaphambili beme khona lapha nawe ngaphandle nawe ekhaya usengasuka ugijima uze emthonjeni usengasuka ugijima uze kuJesu ezosiza ukuphila kwakho abazalwane esibili kuyahalaliswa uma kukhona abantu abezayo bezophuza kulo mthombo ngiyacela sishaye izandla sihlokomele kanye nezulu sishaye nazo izithandwa zezulu ezojoyina ubuso wasekhaya ebusuku usengasondela nawe ungabusasiphakamisa isandla kodwa vele ubajoyine abancane abadala vele ubajoyine ngicela sishayeni izandla nabo beza kuJesu osuthisa ukoma komuntu ngiyacela sibashayeleni izandla haleluya siyaphakama bazalwane
umvuzo womphefumulo isuselwa kuwe. Walibonga igama lakho lidunyiswe. We glorify your name, mighty God. Ngiyacela thina esilapha ngaphambili siphakamise izandla zethu bazalwane, ningabe nisaba namahloni nize kumuntu oright. Yonke into ebikhathazile uze kumuntu oright uzoyi-attenda. Yenze ukuthi uhambe kubantu abaningi noma endaweni eyiningi ufuna usizo kuzo wangathola, kodwa uze kumuntu oright uJesu Kristu igama lakhe. Namhlanje nizozwa into engazange niyizwe empilweni yenu ngenxa yokuthi nihlangane nomuntu engazange nihlangane naye. Umuntu o-address ukoma kwabantu. Abantu bayakudlula womiwe. Akisho uma bazalwane kokomela amanzi, kodwa umphefumulo wakho womile unosizi. Bekudlule bengazi ukuthi ukhathazwe yini. Kodwa nangu uJesu ebusuku namhlanje ufika sisuthise yonke leyo nto. Uyazi ukuthi abanye njengoba nje sithandaza lapha sothandazana lapha balalela emakhaya bayayazi lento ukuthi makuhlwa kushaya isikhathi sokuhlwa uthoko buyambalekela, ukuthula kuyambalekela, kodwa ngicela ukusho ukuthi womiwe. Inkinga yakhe ayidingi zonke lezi zinto, idinga nje uJesu ozovala leli ncane. Angeke livalwe umuntu, akekho umuntu angafika livale. Isikhala nje sadalwa safakwa kumuntu ukuthi lesi siyamvala uJesu. Abaningi baze balala bahamba leli ncane ungazange livaleke, kodwa namhlanje uJesu uzovala lesi sikhala. Balalele bazalwane emoyeni wami uthi khona sendlini olalele usebenzisa uphumezela ngenxa yenqalo lakhe. Usabile kodwa lapho ukhona ngicela uhlanganyele kanye nathi lomthandazo. Usendlini lapho ukhona khona wena oswayo ukhona bazalwane ozwala umlayezo ongekho la. Ngicela uhlanganyele nathi namhlanje isikhathi sokhanjelwa kwakho lesi. uJesu uzele wena. Ngiyacela bazalwane thina silanga phambili ibandla libalekelele sishoni lomthandazo kanye nabo egameni likaJesu. Othi Nkosi uJesu, namhlanje ebusuku ngiyakwemukela njengenkosi nomsindisi wokuphila kwami. Ukona kwami konke ngiyabonga ukuthi namhlanje ukuthethelele konke ukomiwe benginakho. Namhlanje ngiyabonga ukuthi uzokusuthisa umphefumulo wami uzokwenela ngawe namhlanje. Ngiyabonga ukuthi namhlanje sengizelwe kabusha, sengumntwana kaNkulunkulu. Ngicela shayeni izandla bazalwane sihlokomele haleluya. Awashayela uJesu osindisayo, simshayela izandla eningi bathandekayo. Abanabo abantwana bakho beze kuwe, abanye besetha wababona kodwa isho lakho liyababona. Abanye bayizalele endlini bathi ubuso wakho uyababona. Siyabakhulekela ngegama likaJesu ukuba uNkulunkulu wethu ongcwele lelizwi seliwile. uNkulunkulu wethu asiyabawuthi abuyele muva ingawufezanga umsebenzi okuthumele wona. Thatha udumo lonke namuhla indaba yakhe malibonge tuswe igama lakho ngoba wena uNkulunkulu ophilisayo nosindisayo. Ngegama likaJesu ngiyashayela uJesu izandla. Haleluya. Shaya izandla eningi. Usise siyabonga ningabuyela endaweni zenu. Sifuna ukwenza a special prayer manje sothandaza before sihlabelele imhlabelo yokugcina. Ngasekugcineni umfundisi uQabhasha uzoza thandaze. Ngifuna sikhulekele abagulayo. Makhona umuntu ogulayo siyakuthandazela manje. Abanye uNkulunkulu uzobaphilisa abedlula nje ngendlela. Uzothi uyafika ekhaya akuwona umsindo ojwayelekile lo. Lo msindo uhamba namandla phakathi. Akuwona imisindo efana neminye. Lo msindo uhamba namandla kaNkulunkulu. Declare nje le ndawo yasendaba yakhe angeke iphinde ifana naseqaleni. Abona umsindo ojwayelekile lo.
zonke indlebe ezuzwayo ngeke iphinde ifana seqaleni. Jesus. Sifuna ukuthandazela labahlushwa amaphupho angcolile amabi. Uzobona namhlanje uzolala into ehlukile ngoba njengoba simemeza nje amadimoni ayabaleka, njengoba simemeza nje imoya iyabaleka. Haleluya! Njengoba simemeza nje abathakathi baphelelwa indawo. Jesus. Ngoba igama elikhulu esibizayo igama likaJesu. Ufundisa umuntu uzothandazela mhlawumbe usendlini, I don't know ukuthi nabi kwezo ungaphumi kodwa it's fine. Ola ukhona la sizothandaza nawe. Sifuna ukukhulekela egameni kaJesu. Sondela mfundisi Qabasha uzothandaza. Sothandazela isimo sakho ngoba uNkulunkulu usemsebenzini. Halike linye yegama lensindiso yethu wena olena wasizalela amandla okukhululwa zonweni, wasizalela amandla okukhululwa kuyo yonke imimoya, wasithengela ukukhulukiswa kulo lonke uhlobo lwesizwe. Sikule ndawo ntambama, sikule ndawo kulokhu kuhlwa, sewunyathelile kule ndawo lenda mushakhanda labosaya ilabokho sinaya libokho shendeya lamasaya. Sewunyathelile kule ndawo wena wahlatshwa. Usile baba wethu namandla. Thank you, Jesus. Ukuba babe nokuphila babe nakho ukuphila. Siyathandaza baba wethu namandla egameni likaJesu. Sibopha lokhu uhlobo lwemimoya yezifo egama likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyathandaza baba abasemakhaya uNkulunkulu wethu amandla okukhulumiswa awagijime baba wethu namandla. Siboneleni ngemathelo nyawo baba wethu namandla. Siyaqosha lokhu uhlobo lwezifo egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu. Igama linikezwa amandla emazulwini, igama linikezwa amandla emhlabeni, igama linikezwa amandla nangaphansi Jesus. Limanjala moshaya nangosaya sibiza igama likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu namandla onke, bayebukeliswa uphila, bayebukeliswa uphila. Ukhulumile namhlanje ngoboma wathi bonke abeza kuwe noma bengenamali bayathola ukuphuza liphela inqondo. Sibona ukuthi Nkosi wabathengela ngokuphila baba wethu namandla onke, wabathengela ngokuphila ngemvimbo yakho egameni likaJesu. Bayethe wena ongcwele, bayethe wena othembe.